Azi sengike ngizwe manje nje lalabantwana abafunda umatric athi hayi ake ngicede isikole ngizohlala emcashweni. Ngathi khona into emnandi ngokuhlala emcashweni. Emcashweni sihlaliswa simo. Ayikho into emnandi ngokuthi ugeze ugcoke kahle impahla ezinhle bese uswela umuntu ozokushutha. Ya impilo yasemcashweni leyo ugcina sotaka incwadi noma usimisa ifoni ngezinto zokufaka ushukela bese uyayithima ukuthi kushuthe nakhona le ithombe aziphumi kahle ziyakukhatha. Ya uthi uyaphumela ngaphandle ufuna ukucela umakhelwane ukuthi azokushutha umbone ukuthi uphethwe ngezakhe akangeneki ubone nje vele ukuthi hayi no shoot vele ngifanelwe yiselfie ukuthi vele kuzawuphuma konke ngeke kwenzeke. Ayikho into emnandi emcashweni noma ungajabula njani awupheki ishibo eziyi3 uzidle kanye kanye. Hayi emcashweni ungajabula kujabula ukuthi unamandla futhi unaso isikhathi sokupheka upheke kodwa angeke upheke lento abathi yini ma several colors lento yanga Sunday angeke no buka emcashweni unokulahlekelwa yiremote uyifune uwedwa uhlengezela inyembezi phela kuze umuntu ozambuza phakamise lokho funa ngathi futhi ungaba nethi emcashweni izinto uma ikulahlekele uyoze uyithole mzukane uyabona uyithola ngoba ungathulele ebusuku nje after 3 months ulahlekelwe ama headset akho after 3 months nje uthulele uwakhumbula ukuthi ngabe kama headset lapha so mina nje umuntu othi athi avakashile emakhaya yabona sekumnani uyabona athi yena sokhumbula emcashweni ngivele ngibona ukuthi hayi leli zimzima umuntu ongafuni ukuphila nabantu lona ayikho into emnandi ngasemcashweni.